Uyabona lento njengoba ngikhuluma angazi kuvuka lento le ienga. Kahle kahle mase ngibhekisise ngiyabona ukuthi isifebe lesi singenandaba nomunye umuntu. Unondindo nje ongakhathalene nomunye umuntu. Ugcwala nakabi. Ngijwayela kabi bhuti umese kwazi ukuthi abhiza afendane nendoda yami kukhona umntwana. Umntwana ombuye esikoleni uyahlala uhlaliswe eminyango. Ubhizi yena ukhwelana ubhizi ufendana nendoda yami. And lapho futhi aphinda abuya azongicela imali. Uyayibona ushuthi kahle kahle udla mina uphinde udla nendoda yami. Ubani isilimi mina isilimi. Kwakhona nale itshafu yale ndoda engasile. Ungenza kanjani kuzolala nomngane wami ubuwazi ukuthi uvele lo muntu uvele kahle kanje ubomngane wami siyihlobo nokuba yihlobo. Nina bendlove namandla enta nasezantsi kwifundazwe zonke ekhona eNingizimu Afrika siyabengelela once again siyathobeka igama lami uKing Sicaka walapha kaloqa mfoko amancane kancane ayidedele intombi babesokweni ubhambathi emhlane amagwala malana nomuninda wava khufela ngenhlikilana esitinde ehlikizwa amagida ngoma wasemtubatuba yithi insizwa mfana manga uthiwa khona insizwe phezu kwethu hayi ngabe ukuganga lokho asike nohlelo insizwa ukuthi osiphambele namhlanje uthini egameni ke lo hlelo libiza ukuthi uthakathwa ubani iquestion le siyabuza sifuna umuntu ozoyi-answer sabona ma. Yebo ninjani baba? Sekhona njani? Siyaphila. Ubani lo? Hayi igama lami nguMpumelelo wakachube isibonge ngokuhlala ngihlala eMnambethi. Ngane yakwethu. Yeah. Uthakatha ubani? Hayi ubhizi nami phansi hayi uzama. Hayibo. Owakacele. Manake before siye kumagaya ngoba usumshila uthi uyokukhunkula. Qale eqaleni ma, iqale iphi indaba izifike la isenkinga khona? Ngathi nje ngathi uzama beku umuntu ezwana naye nje. Kuumngani wami sishare usizi naye sibuya kude nje ngoba nasesikoleni nje bevele sifunda ndawonye. Ewumakhelwane wami futhi. Yeah. Nosizi nje benginalo ngibuyele kuyena naye sixoxe nje kumuntu obekhululekile ngimaze nenhliziyo right. Yes. Okushuthi usisonta futhi esontweni elifanayo. Mina ke ekhaya nje besikhulwa kwabasindiswa labantu abasindisiwe abakhonziwe impela sibelivela kuyena nje umveli nqangu uJehova Jara. So ngokuhamba kwesikhathi uyazi emhlabeni kuye kwenze njani futhi mina izinto zami bengahlangani. Ngithi ngisabathe yini kwenzakalani ingahlangani. Okay ngibheke ke kulomuntu akhombe yena uzama ngoba lapha into yangididisa ukuthi bengisebenza emsebenzini oright noma ngeke ngize ngikwasho ukuthi ngisho ukuthi i-big company because it's a big company. Kuhamba kahle nje izinto zami zikhanya nginomuzi ngangakuthi ngaze ngakwazi ukuthi ngithenge imizi ewu2. Yo. Kunendawo futhi la engiqashisa khona. Okushuthi abe la umuntu nje ohlezi ethi mngane ngiyabona uyaphumelela naye futhi bekuyintombazana ukuthi mingabithi mhlawumbe ngicela ukuthi ungiboleke noma u5000 ufuna ukuphesha ekhaya angimnikeze ngabi nayo inkinga yabo ngoba sisuka kude. Emva kwesikhathi ngiyibona ngiqale ngizwe ngabantu ukuthi hayibo lo mngane wakho lo zama omfaka ephaketheni kangaka uyingozi. Kusho ukuthi uyabona umuntu esendlule naye intweni kuba nalokho ukuthi noma bekutshela kodwa awuyithathi nje serious. Hayi ngelinye ilanga ngithi ngibuye emsebenzini ngisakholiwe mina ngiyayisontela yena usuke usekwa strugglisha nokholo lakhe. Wathi ukushaya kancane ubackslide kancane umuntu oyishibizelayo. Kodwa nje bengekho into ehlukanisekayo nomthande njalo bengimthande njalo because nami ngake ngaba kuleso simo uyayibona lona. So untombazane eindaweni nje sibonakala naye emva kwesikhathi ngizwa abantu ukuthi hayibo ngicela uhlehlise lo muntu ngoba uzwana nomuntu wami uthi ngeke ngiphindele emuva baba. Yes. Nginomuntu engizwana naye uThemkoso kaKhanyile. Naye futhi uyamazi untombazane lo ngoba bevele naye sindawonye vele kwasesikoleni. Ngithi mengaphosisi nje first of 21 years sindawonye. Yo. Yes, nabantwana babe. Yeah. So
untombazane ngizwa-ke ukuthi hhayi ubhizi nomuntu wakhe. Kusho ukuthi ngibe nalokho ukuthi hayi bo ngeke abantu ababodwa belokhu bengitshela into eyodwa. Ngoba benalokho ukuthi uma ngabe ngibuye emsebenzini yobe samile emsebenzini uyena wangicela ukuthi ngisacela bandla sisi ukuthi ungisize ukuthi ngikwashele ekhaya ingubo ngiklinele good friend nami ngimnikeze-ke lo imali engimnikeza yona abe right nayikhava into zami. So manje bengitshela ukuthi wena ngalesikhathi ethi umuntu wakho ubuye athi phohlo ngala. Mina ngazi nje ukuthi umuntu wami ufika ngoLwesihlanu. Yeah. Kanti ngihamba ngiye emsebenzini nangama-weekend uyangena yena. Amantshontsho emsamo. Mina ngiphuma la ubhizi uyadla yena la. We. Emva kwesikhathi ngiyabona noma ngithi ngiyamdlalisa ubabaza hayi yabo usenaleyo nto le. Noma akusafani nokwenza kwethu njengoba kade kunjalo eqaleni. Na uyabona umuhlakaniphela ukuthi uyayibona-ke ukuthi indoda la sekhona into ekhona. Sure. Ngimbuze kubaba ngithi baba hawo ngiyezwa amahemhemu kuthiwa wena kanje nesokuthi hayi gquma indoda ibhekele. Ngiyeza ngamasibongo futhi uma ngabe ngithi ngibuye emsebenzini bekufanele ngibuye ngabo 4 ngikhetha ukuthi ngivele ngifike nje kuseni ngabo 11 ngoba untombazane lokuthi ufika ngabo 10 bahlale kuze kube leso sikhathi sengizobuya. Angibazume kahle ngithi ngabo 11 kanje. Bengithi nginokhiyo wami ngithi kwami umuzi wami njalo lo engawuthenga mina ngishada nalo muntu vele bese ngivele sengiright. Okusho ukuthi untombazane-ke ngibuke ngithi hayi ngiyayibona nazi iy'cathulo zibekiwe emnyango. Mungena kwami ukukhumbula iy'cathulo mengithi hayibo ngiyafunda. Ngabona into engangize ngikwazi nanokuyichaza ukuthi yini. Uyabo lonto. Mengithi ngiyambuza ngithi sorry so yini manje sekwenze njani awaqala wathi ngiyakulungisa. How? Just like that? Kanjalo nje wathi ngiyakulungisa. Angithi uyakhumbula bhuti ukuthi ngitshele ukuthi lo muntu ube umngani wami sukele sisabancane. Ngiyenza yonke into naye sisizane nesekhaya nomndeni babangani. Uyambhekela ngoba iskimi sakho lo. Uyabona lento njoba ngikhuluma angazi kuvuka lento le ienga. Kahle mase ngibhekisise ngiyabona ukuthi isifebe lesi singenandaba nomunye umuntu. Unondindo nje ungakhathalene nomunye umuntu. Ujwayela nakabi. Ngijwayela kabi bhuti umese kwazi ukuthi abhiza afendane nendoda yami kukhona umntwana. Umntwana ombuye esikoleni uyahlala uhlalisa eminyango. Ubhizi yena ukhwelana ubhizi ufendana nendoda yami. And lapho futhi aphinda abuya azongicela imali. Uyayibona ushuthi kahle udla mina uphinde udla nendoda yami. Ubani isilimi mina isilimi. Kwakhona nale intshafu yale ndoda engasile. Ungenza kanjani kuzolala nomngane wami ubuwazi ukuthi uvele lo muntu uvele kahle kanje ubomngane wami siyihlobo nokuba yihlobo. Isibongo sakhe phela uzalo uMacele. Yes. Nami futhi ngilonto ngizalo uMacele. So kuningi kahle ubuhlobo kumina. Kodwa manje mase ngenza nje ngiyabona. Hayi ngikhanda igolo nje lona nje uyintsha nje lesifebe. So mina lo nkinga nje bhuti nalo muntu ayi. No manje ngifuna ukuthola la wakuthakatha kanjani wenzani kuwena? Yabona bhuti njengoba ngichaza ngithi lenja le ibisi nokhiye bami. Mina ngibhizi ngemsebenzini ubaba sekhaya kwazomnikeza nokhiye ukuthi mengabethi afike eqala mekuthi uyacabanga ukuthi yena kube uyena afika eqala. Yabona kanti nami vele lana ngamnikeza kodwa ukhiye ubuhlala kamakhelwane. Ube ngitshela umakhelwane ukuthi hayi usefikile ke ngamnikeza ukhiye ngimnikeza. Kodwa bese ngitshela ukuthi umakhelwane kwakhona lapha emuva bengasafiki bese vele senokhiye wakhe. Ntombazane sengenele sezenzela yonke into ayithandayo. Kumanje nje ngikhuluma ngahamba ngaye kumuntu obonayo. Izinto uyithola mengiya kumuntu obonayo bathi uwathatha into yami ngaphansi. Uyayibona lo. Ngake ngambuza wena bhuti ngathi njengoba ngashodelwa ama-tights ngiyawazi ama-tights ami ukuthi kanjani. Into zakho ezidideka. Ngeke ungidideke into zakho bhuti ngeke uzudideke. Mengithi ngiyabuza athi akushuthi kwasala eminyango. Hayi ngizokubheka mengibheka ngigcine nami ngilibele ngoba ngisuke ngikhathele emsebenzini. Ngihambe kokumuntu obonayo umprofessor angiprofethele ukuthi hayi manje lo ngaya kuyena uvela isho nje igama nje uba linjalo akalokho uthi lo seceleni kwakhe lo secha
uvelasho nje ukuthi hayi nangu ushadini Ayisha. neyinkalakatha nangumthakathi nakutshele njengoba azakutshela ukuthi uhlala kephi nendawo Ayakusebenza le bar. usebenza kahle kabi angizoyidalula ngoba sangazazi angiphinde angishaye ngayo futhi Hey. Yeah. So now mangahle kuthiwa uthola ithuba simbize lo sisi lo seke nakhuluma naye face to face. Buti ngike ngakhuluma naye ngithi mangaphusisi mhlawumbe sekuphele 2 weeks Khosi nami ngilomuntu ongathanda ukuthi abeke into futhi ngidisturba kakhulu kangangokuthi angisakwazi nanokulala angena umuntu wamaqhubu uyabo futhi inokungididisa ngoba sibuya kude naye Yeah man. sibuya kude naye bhuti ngiyacabanga ukuthi bhuti uzubona sengene emotional ngicela ungiphindele ukuthi ubuthini bhuti Bengibuza indaba ukuthi mangahle senihlanganise nomabili sixoxe nani ungakwazi ukukhuluma naye. ayi ngingajabula nje futhi ukuba kuyenzeka nje ningizele naye ngoba uyangibalekela yena Oh. yena wathi uyaxolisa kodwa mase ngizwe ukuthi mengabe ephuza utshwala lokho esimemeze sifebe singidlile indoda kaSorenso ngiphinde ngiyamudla futhi naye uyayibona lo okushuthi lo muntu uxolisa kwakhe akhona uxolisa ufuna lento leyo yabo bhuti mangasuthi ungisizele nje ungitholele yena ngoba vele usangibalekela Mungasumtholele yena bhuti ngingajabula kahle ngathi ukuthi umbamba nje ngezandla nabangani kangawo phela bangizwe story sakho nokukhula koni kwakusharp yini le kwenza ukuthi athi avela kube solula nje kuyena uthi ngiyakulaya aza kuthakathe ngempahla zangaphansi nalomuntu osuvuke ngasho ukuthi naye nje wafaka isichitho kuwena waphuma kuwena kwashoka kanjalo ke bhuti waphuma kanjalo indaba kwathi uyena wafaka isichitho yabo lona umbuzo ngiyambuza ukuthi ngakwenza nini wathi ngiyayitshela How bhuti ukushintsha impilo yakho nami ngase ngibone ukuthi sekufanele ngishintshe ngoba vele hayi mina bhuti ngibudlile utshabe ngibukhokholoza nje bengidla nje bengile mfana ngilo sisi lo ephathela noma ekaphi ngabhedelwa yabo lo ngifana yo Brenda fast nje ungena phezulu kwamatafoni uyazenzela so benginjalo ke ngilo muntu oravi so ngibona ukuthi hayi manje ngokukhulu kakhulu uyabona ukuthi le yangikhawatha ayangikhawatha futhi akukhathazwa nezingane phela sekukhona lokuthi kufanele kushintshe nabantwana ngiyayibona ukuthi hayi shuthi yena lenja le miyibona ukuthi ngiyaphuma la seyitshela ukuthi sengiyayitshela kwashoka cima uyayibona lo futhi nginganaki ethi umngane amavusa uyitshela futhi ngithi asuka phela sesikhulile impilo yashini kanti nje obethi ngiyayitshela usho kwangampela shuthi beseveza khona lokho ukuthi yabona nje obuyitshela akukhanda usinayi ngizokhanda usinayi ngizodla le ndoda ngibone ukuthi ukupho umehluko wakho nami yini yabona naphuthi ngajabula kahle ungasungibizele lo muntu futhi angazi bhuti ukuthi angazi ngitholele nje ngitholele ngoba uyangibaleka so now ngiyamfuna ukuthathe utshalo usubiyekile ususesontweni ukugila nje ususesontweni so after lento uyaphinda kubuyisela back ekutheni manje ube lo muntu osumiyekile bhuti angifuni uqamba manga khona lokhu uthi uyenza ngoba kune stress ngoba kwakhona nale ndoda ibalekile hayi sangifuni nje sengulo mgodi onganokwanjani sengiyinja nje so manje ngiyambiza lo baba khona sebalekile nontombazana ubalekile manje ngisele nje kanje so mungasungibizele bona nje bhuti futhi ngathi ungangenzela nje umuthi hayi babize boba uthu nje bhuti ngeke ngiyezwa nje awungibizele bhuti nami ke ngibhodle ngoba ngiyabo angibhodlanga ayikho ngisanale ngifuna ukubhodla ngifuna ukubhodla asibambe kanje ukuze sibone ukuthi mangabe sibuya sibabheka siyabathola yini ukuze beyikhulumele bona ukuthi kwakwenze njani nobhuti sizwe iside lakhe mhlawumbe nje usabanjwe inkwayindana ngakayizwa yonke lento sobe siyikhuluma kodwa ke njengoba umuzi usisi ufuna ukubhodla khuluma asibambe la uthakatha uba sibone episode elandelayo ukuthi siphatheleni nisale kahle